Hayi kona kambe kahle umcimbi. Hayi kodwa mina ngisathukile ukuthi sengiphinde ngashada futhi. Hayi bantu busungashada. Hawu hey. Kodwa ngiyasho ukuthi hayi ngoba ngibona masishada lapha indlela oshada ngayo wena ngithi hey. Ngathi umuntu sokwashada lo. Yabo nje into engakakhuluma sengikhuluma nabasekhaya sengithi hayi sekuthathela indoda yesibili ngephutha. Ngeke. Hayi ungabatshela ukuthi akungaqondile besithi nje sithi washada. Hayi utangcono simane sidivorce. Best divorce. Kodwa esikwazi ukudivorce phela singaxabananga. Usho sifanele siqale sixabane. Kumele siqale sixabane. Kodwa ngeke sikwazi ukuxabana singathandananga. Usho sifanele siqale sithandane. Kumele siqale sithandane. Kodwa inkinga yami mina ngeke sikwazi ukuthandana ngingakasheleki. Bese uma ngiqale ngikushare. Konje ngizingishela bani? Hayi unga-inbox unoto R Facebook. Facebook akuzoba lula uzo inbox uSiyanda Maphumulo konje. Yeah, hayi sekuzoba lula.